Hayi isikhasana uphayensho natsayidika. Uthika kwakho bakufikisa kuphi? Uthika kwakho bakufikisa kuphi? Uthika kwakho bakufikisa kuphi? Ngiyabuza. Pastor, we to show the principle. We have to not check China was in whereas we think I never found out what best to number one in Tlabek sport tests. By calling at 3 years. By calling at 3 years, but when I just follow to number one in 20s. By calling at 7 but some 5 years back school in back train we found a lot of it. By the time we got 10, said Peggy 11, 12. I never saw a motor. Because by understand ukubaluleka ingane sencane ekwenzenini imkhuba yayo iholele kuleyo nto leyo. Yezwa athatha encane into kuba mzali sibedile shame kwezike izinto uvumela nje ingane zibuke noma inzale noma yini uma seyihlupha futhi lento ibisihlupha wena futhi uzokhala be disciplined ake nilawule emakhaya umuntu akalawule ekhaya ukuthi kubukwani ikwakho lapha ekwakho lapha lento ukuthi lokho izobe ishaye wena uyishaye wena awuze ukugogo cabanga sesibiza ngogogo nokuthula gogo nabani nathi something we ayibona lento le ingane iphuma ihambe ebusuku uhlangane mangale nje uhlangane ngo8 ebusuku uhlangane nengane na 15 la imile khona nomfana uphi umzali okay usemsebenzini okay khona basebenza ebusuku alright umshelo bani umshesenzisa bani uthi umzali obone ngayithembe leyo ngane le ukuthi ingazenzela yini you need to be careful basalwane asigcini mina uyangidida mina mhlawumbe abanye abanankinga mina uyangidida mina sifike la sikhulekele ingane sikhuleke inkosi sikele nami iphasa esikoleni isinkosi ingane yami ivikele ngiyalangixosha abafana inkosi babuka ukuthandana yami abayibona igunda bebheka ibona igunda ukhule kanjani kodwa ufike nje ufike uthedeni into wenza endlini uyangidida mina because ufike endlini ufike wenza into ephikisana nje uyikhulekela la endlini ufike unobudedeni angahamba namasikhathini asikhathi asikho ahamba namasikhathini abuye namasikhathini awazi ukuthi ubuka nefonini umthengele ifoni ujala ngefoni athengele uwe ubuka noma yini TV bethi masika lana no aqini ngokukhuleka kuhle ukukhuleka siqala ngokukhuleka bese emva kwalokho sifake isifundiso angazi amasatholana yini amen asikayiphikisi endlela esenza asikayiphikisi akunemithetho emzini yethu akunemithetho mangabe ufuna usheshe ubugogo hayi yenza noma kanjani beka khuleke akutshele ukuthi nayi isikhathi seshintshile manje boyfriend mina at least uyangitshela manje boyfriend mina angamfihleli good nomzukulu uzomthwala kahle kuzoba right sizosebenzisana lapho ku right mabe ufika leyo mpilo leyo it's fine nalabo ufuna ukungcono ngikume uphamisa amasungisi yazwana amen be careful semhlabeni la isifundisi sathana semsalento engene la lento engene la lelisango leli akuphume kuphela la kuyangena futhi kuyangena la ongena la iloko kula naloko kula sathana semsabona hlezi batshela impela yona imesikufika be careful abantwana ukuthi bakhulisa kanjani bafethu abantwana nje bagubha nje ubhubha kuqale ngabazali qala ngokuthi umzali ebudedeni intando kaNkulunkulu yezwa amen be careful ifone engane nje awazi ukuthi kunale fone engane ngafuna ukwazi esezama ukuyibulala ngafuna ukwazi esekhulelwe usuzwe nje iba nomkhuba kumzali nje uthatha ifoni uyihlole ukuthi inani phakathi yezwa amen abantu ufuna ukumangala yeke uzomangaza wonke uzomangala engane uthola ukuthi yomangala so ifoni nje ifoni sizijwayeza ukuthi uyivule ucheck ukuthi nale fonini
ngoba ezinye izinto uyoyibamba zingabonakali ngakayi kude. Yezwa Amen. ungabi ingxenye, ungabi nesandla ekubhujisweni wengane yakho ungumzali. Amen. Kunevesi elithi ungafebisi umntwana. Nalazi lo verse lelo. Deuteronomy 28.